Ngangane enkosini lelo culo ofanele ngilicule yazi mangibheke emumva ngiyabona ukuthi kunesidingo abafowethu bake bangixoxela ukuthi kunendoda ehlafazwe amasende umkayo engarealize ukuthi fanele ngibonge kwindlunkulu yale ekhaya indlovukazi yethu Macele. Thank you so much. Ngibonge kuMayeni indlunkulu yale ekhaya, ngibonge kuMakhumalo indlunkulu yale ekhaya, ngibonge kuMangwabe indlunkulu yale ekhaya. Ngithi nje bafowethu ngithanda kakhulu inyanga kaAugust ziningi izinto ebekufuze ngabe ngiyaziregret kodwa ngendlela eningiphethe kahle ngayo ngihleli umzima amadoda akhuluma ngabo angibazi but ngifuna ukuthi abantu abangasifuni isithembu it's okay, we understand. Bese kuthi laba abasifunayo isithembu ngicela abasiphathe kahle basihloniphe. Ayikho into enebhadi njengokuthi isithembu soniwa umnikazi waso ngokuthi enze noma aqale ngendlela engafanele. Madoda ukuze siyamukeleke isithembu sithandwa abantu ngicela sisenze ngenhlonipho nangesizotha and siqonde ukuthi ziyini izathu zokuthi senze njalo. Uyabona uma ngase ngithi kunina anginibongi ngabe ngenza ichilo ngabe ngenza iphutha. Khumbulani phela ukuthi nina navuma ungena kulomuzi wakamsele komkhulu kangaka umuzi kaFlow umuzi wekhehle la isithembu sasingekho fashionable kodwa nina navuma ningazi ukuthi indlela izoba njani. So uma ngase ngingakubongi lokho ngiyabonga ngipheze ngiswele imlomo eyinkulungwane ukuthi nginibonge.